umfana yazi wasukuma mfana wadonsa indishi washaya uhudo liyamtshita le wahuda yo ya wahuda by that time wenzani wena wabuyela engubeni asangasule abaningi bangibuza lokho yazi ukuthi wasula ngani I'm not even sure ukuthi wasula nokusula asangathathi idayile ngiyokubasiza itshale angikhumbuli ngoba into engikhumbulayo uyalazi kaka lotshwala guys uyabona mawuphethe isisu sotshwala linuka kanjani ya washaya indishindo yamfana leyana wabuyela engubeni walala. All right, greetings and salutation. Welcome to Podcast Lapi Kabala Movement. It's really again with another episode where sikhuluma ngendaba eziningi ezibalulekileko. What you need to do is to do the same thing. You like, you subscribe, and you share, and you tell us what you think about today's episode. Remember that also, if you want to be on the show, you take the number below the screen. Usendele VN usitshele ukuthi what is your story? Khamba lakho lepilo likuthethe la kubeka kuphi ukuze ufike ula namhlanje sike. By not wasting more and more time, ladies and gents, boys and girls, give it up for the one and only Nondumiso. Po. How are you, Nondumiso? Good. How are you, man? I'm good. Your voice sounds so nice. Eh? Is it? Yeah, finally we're going to voice over. Yes. Lapha ukuthi Teller number 1. Is it not the flu? Because I've got a flu now. You got a flu? Yeah. It means you should have the flu all the time when you're going to do the should. voice over recordings. Otherwise, say good. I'm good, man. Yeah, you look good, eh? Thank you very much. Yabonakala ukuthi namhla ilanga liqhakazile like sivakashile kuwe namhlanje. We hardly to have females on the show, yes. Is it? Yeah, only few. I think we have so far I can count up to 3 or 4. Ow. Yeah, Okay. very less females. Asinazi indaba. Aninazi indaba nifuna ukusitshela indaba. Asifuna ukukhuluma ngazo, No, anifuna yeah. ukuxoxa ngezindaba. I know women they have more indaba than The men. men, yeah. So females they do have more. So where you from, Gonja? Originally from Enyukasela, KZN. I was actually born and bred there. Yeah. Ngila eGoli ke njengamanje. Yeah. Ngihlala eBramfisher currently. Yeah, I'm renting a room there. Oh, okay. So how was KZN in Newcastle? I heard Lord Newcastle is far from Durban. Yeah, it is very far. Yeah. Oh, okay. Very far. Enyukasela at that time I was in Enyukasela bengisasomntwana, right? So ngangengize ngithi Enyukasela at that time kwakuyindawo nje ngikhule ekhaya ngikhuliswa ugogo nabo malume Yeah. up until grade 9. Grade 9. Yeah, that's when I started moving ngayohlala nobabami. Ngasuka from Enyukasela ngaya kuphi MML. Then mase ngihlala nobabami. So Enyukasela ngiyingane nje sikhule sibaningi ekhaya. Umama died at a very young age, washona ngina 3 years. Sakhuliswa ugogo ngosami kanzima nabo malume ke. So I situation yasekhaya akusi situation ukuthi we didn't have much. Yeah. Bekukuthi noma twisisheba sinaso ugogo wami uzoba nengadinyana siyokhumfino whatever. Malume wami wayesebenza kwenye imine that is abandoned. So agubha amalahla athengisela abantu. Okay. Yes, ethengisela abantu and then amanye omalume baqala bathola imisebenzi emafemini eNewcastle. That's how we actually grew up. Bezama ukuthi basizeke buying clothes and everything. As abantwana baseswabo, yes. So you said your mom passed away when you were 3. Yeah. So basically awumazi sisi kahle. No, I don't. Yeah. Angimazi angifuni uqamba manga because even if I look at the pictures, ngiyambona sometimes given a look ukuthi noma ngathi uyavela manje lo muntu lo I would never point out and say this is my mom. You understand? Yeah. So yeah, kwashona ngisemncane kakhulu. Wasn't it like difficult for you to grow up without a mother, because normally girls and their mothers there's some chemistry that you never understand or unpack? It was very hard, especially growing up ekhaya ubona abanye benomama, you understand? So ekhaya sine ikhaya elikhulu ke nje kwakufike kube yithina sikhuliswa ugogo ngapha in the same yard. So kunobhuti wakhe, so ubhuti wakhe enomfazi nengane, so we'd actually see and envy those ones, the way mama bebaphethe ngakhona, you understand? Sometimes they wouldn't do anything ekhaya, thina masibuya esikoleni mina sibuye sisheshe sizopheka
siphekele malume siyawasha, all those things. Yeah. So it was not easy, it was never easy because no gogo nayo sekhulile, so kumele simsize one way or the other. Yeah. You understand? So mawubuya esikoleni kumele isikhathi sokudlala, we never had that time. So ukuthi mhlambe sine isikhathi nje sokudlala sifane nezinye ingane, no, we didn't have. So it was very hard. Nanokuthi ke ezinye izinto you just feel like ngabe umama ukhona, so that you can share those things with your mom other than anyone else. Yeah. Then wasuka so wenza grade you said 10 Yeah. and then you relocated to where? Ememele. It is Ememele. actually a neighboring town. Yeah. If all under Free State, but it's not far from Newcastle. Okay. So started mangisizwa on how my dad actually found me. I'm not sure how true is that because I never heard it from him. Okay, my mom didn't tell him ukuthi she was pregnant. Okay. So I think in one of my videos I actually mentioned ukuthi ngikhule my mom was in a relationship with this man. She had 2 kids. She was in a serious relationship though they were not married, ne? And then she met my dad. My dad was married. You understand? Okay. So ukusuka kwakhe eNewcastle wayiye ekhaya kubo nabo naye Ememele. Eyovakashela ubabakhe. And then she met this man. They decided to join each other, if you can call it that. Kwavela bani mina. Yeah. So mangivela mina, she never went to my dad and told him ukuthi ginomntwana or whatever. That's how I know it. I don't know. Yeah. So apparently omunye usisi wasedrop wangasekhaya wasemuva nje wasekhaya shuthi wathe se Newcastle edropini. She met this man and she was like, no man, kunomntwana ofana naye. You understand? And I was like, yeah, umntwana uzala usibanibani yabo. And then was like, ngithatha ungise kuye. I don't know how true that story is, but that's what I heard. So that's how my dad actually got to come to ekhaya. Afike, I remember first day my afika nabanye obaba nje. So he was light in complexion, like eyongijita nje ebukekayo yabo. He was light in complexion and ngiyabuzwa ke manje ukuthi khona babakho la ubani babakho mkhombe. Ngikone kuyena but ngiyasaba ukuthi ngizokhomba kanjani indoda engayazi ngithi we understand ngithi ubaba and stuff. So that's how I actually got to know him. Wahamba aphinda unyamalala futhi yabo. Wabuya aphinde futhi yabona up until I remember at some point wangilanda kushona umfazi wakhe. Wangilanda seza ekhaya la eThokoza. So wangicela kugogo wangilanda sahamba nosisi wami. Sisi wami wangikhapha sharp kwakushona umfazi wakhe. That is the first time I'm meeting the family. Yes, I did baba, my siblings and everything. Sifike sincwabeke sharp bese futhi I remember I was doing standard 1 grade 3 ne? Yeah, at the time. Yeah, I was doing grade 3. Mangihamba ngiyongcwaba umama loyo. And then wanyamalala ke futhi and then 2005 he came back again. So kuyinalokho ke then the time ngenza grade 10 ke manje for me to move ngiyohlala naye. Kwaba ukuthi my dad was a counselor. And as I said ukuthi ngihlala ekhaya ukukhuliswa ugogo kanzima nabo malume. So mangifika emzini wakhe he's got it all. You understand? Yeah. He's got it all. So I decided mina naye ukuthi ngizohlala naye ngizobaleka ekhaya because my grandmama never approved ukuthi ngiyohlala naye. We never had a discussion ukuthi ngizohamba ngiyohlala naye. You understand? Yes. So ngibaleke ke mina ngithi hayi siyabaleka sihambe silande remove. I remember ngilande remove esikoleni ngabaleka kanjalo ke ekhaya. Ngomachi ngabuyela ekhaya gogo wami wangithuka ke wangithethisa but I was like ngiyamaze ke vele gogo wami bekumuntu ochiki wangithethisa ngathi izondlula yabo. Wangithethisa yandlula sharp. Then that's how I actually got to live with this man. Ngifika ngihlala naye. Remember umfazi wakhe bashona. Asike singine-flu. Umfazi wakhe bashona. So ngimfica unoma mncane ke manje ahlala naye. Okay. Usisi nje omuhle nje wakhona Ememele. Oh, that woman was so good. Why right here? Why ngenazi ingane? And why ngenazi ingane nobaba? But I don't recall ngihlala naye ngifila ngazathi akangizali. You understand? Yeah. Kangangokuthi noma wayithi mayiphuma ethu uyithengela impahla, wayithenga imiladies ke yena. Ayithengela impahla. She would always come back and give me impahla and everything. You understand? Yeah. So kwakunaleyo treatment your mother and daughter thingy sasizwana nje ngifuna uqamba manga bahlukana ke nobaba ngendlela bahlukana naye ngayo ngazifuna ukungena kuyona, right? So
mabahlukana ke nobabami ke this is where the story gets tricky. Uyahlukana nobabami and then she goes with the hope yokuthi bazobuyelana. Baba mele ukuthi hayi sizoba right man, yabona. Bazobuyelana, azange basabuyelana ke. Baba got sick. Magagula, I don't know ukuthi wagula kanjani, but wagula la endlini. Ngiyafunda ngenza grade 10. I was doing grade 11 at the time, yeah. Okay. I went to grade 11. Wagula. So now I had to go to school. Before ngiye school, I had to make sure ukuthi lo baba ngimshiya la endlini right. You understand? I'm just a kid at that time. Silala so2 manje bamncane kasekho. Writing ngihambe ngibuye nge-tea time, lunch break whatever, ngibuye ngizomcheck ukuthi yonke into right. You understand? So isikhathi sokuthi ngizodlala nabangani ngelunch ngangenaso because isikole ngokuseduzane vele. I must come back and see ukuthi udlile, everything is fine. Yabo. So it was heavy for me nami because I remember ngibafonela ekhaya la eThokoza telling them ukuthi ish ubaba akekho right. And then he would actually call them again. Asho ukuthi hayi unamanga manje uzama ngiright mina, uyabo. So it was that up until kwaba ukuthi bagcina bezile mabafika bamthatha bamisa esibhedlela eNewcastle, then he passed away. Okay. He passed away so with just me ngihlale naye for only a year. Yes, he then passed away kwaku September 2011. I remember washona ke lapho. Ekshoneni kwakhe, families were now together, hearing it from my grandmom from my mother's side. Uyashona ke manje ngiphasela grade 12. Ngiphasela grade 12 useshonile ke manje. And then apparently was a discussion yokuthi ngizohlala phi. Mayefika ugogo afike nomama. Right. Kube nomama afika naye, mayefika then they told me ukuthi this is my father's ex-wife. They divorced. Yeah. So uyeza uzohlala etrasini. Wafika ke wahlala etrasini yonke into yaba right. Ngisale na 3 months uthi ngiqeda grade 10 sharp ngiqede. Shuthi at that time makungcwatshwa and everything it was discussed amongst parents ukuthi ngizohlala phi. You understand? And when she says it to me, the reason I actually moved this side was because of umama said she will never ahlale nengane angayizali. Okay. Yeah. So kwamele ngibuye ke manje ngizohlala kuphi? Ngizohlala ngapha eStrand. Ne family yakho babami nogogo salubaba. Ngemuva ke ngeza ngazohlala ngapha. So mase ngifika ke ngapha I always felt like I'm out of place. Even while ngisase nayo babami. Hence I'm saying ukuthi naye at some point wangifela as umzali. Babami, I remember kwaku 20 pan the time I went to grade 10. First year yami ngihlala naye. Benhlala ni2, right? Yeah, besihlala si2. Yes. So I remember 1 year ku December, 1st December yeah, ngihlala naye, if I can put it like that. Engishiya eMemeli eza kuphi eza eGoli. He never bought me Christmas clothes that year. Engangithengelanga impahla za Christmas kanjalo, only to find out masikhuluma nomntase ngapha. He bought them clothes. Baba mi noma kuthiwa sivakashile sonke la ekhaya, he would actually give lengane zakhe ezinye imali. Ma 100 rand, ma 20 rand. I never got that money. Ngithi mangibuza indaba bathi hayi mele umcele besimbiza ngegama kubaba, I'm not going to mention his name. Mele umcele usibanibani ufuna ukuthi mawufuna something umcele. Ngikhule ekhaya sihlwempu, right? I never got a chance ukuthi kumele ngicela imali ekhaya besikhuzwa ngendaba yokucela imali because uzotshontshwa whatever and anyone angathatha advantage of you because of that. I can relate to that, yeah. So angiyazi indaba yokuthi ngicela imali. Uyabo? Angiyazi indaba yokuthi ngicela imali. Kwakhona lokho kwakungibreaka kakhulu ukuthi how you know bra ukuthi singane zakho sonke la. If you give them money nama nginayo ngizoyithatha phi? Okay, ahamba bathengele impahla ze Christmas everything. I remember at some point naye ngihambile ngiyovakasha ekhaya. Ngiyovakashela ugogo lonkhulisile. Wabuya ekwatile engafuni ukungikhulumisa mainly because of ngivakashela ugogo wami ongikhulisile. So now I was not longer allowed ukuthi ngiyovakashela ugogo lo wangikhulisa. Lo engaphumanga kuye ngendlela right. Yeah. Engithethisa ke like kwatile nani okay sharp. Kwaba right.
washona ke ngabuya ngazohlala ngapha mangihlala ngapha also ingane zababami zo 3 there's a first born manje ihlala la behlala khona babami and then there's a second born ihlala la nosisi wami Okay. mina ngiyilast born mina nosisi wami sishare unyaka so same year just that nje yena wangu January mina wangu April. Okay, so the first born imtsizwa yeah umjide. Okay, umjide, alright. yeah. So mangifika ke ngizohlala ngapha now I'm getting because I remember beqala bethi Poppy ini uzohlala lapha ngithi hayi ngijabulile ngithi ngifuna ukuyohlala nengane zababami. I want to get to know my siblings better. I want to know my family better. Kwakuno baba omkhulu wayese Witbank wathi hayi awufuni ukuzohlala eWitbank. I was like no ngifuna ukuhlala nabantwana bakithi. Mangifika ngihlala nabantwana bakithi now the situation is changing. Okay sharp kuselokishini everything ekhaya ba right ugogo was running a crash everything is fine. Now kunokuthuleka la endlini abantu bala endlini ungakhulunyiswa inyanga iphele ungazi kanjani like uhlala kanjani endlini mangakukhulumisi the whole month ngithi ngangiyiqala le yampilo bhuti wami ngangiyiqala le yampilo leyana banokuhlala inyanga yonke kwakubhuti wami futhi inyanga yonke like angakhulumi kungakhulunyiswana and you asking yourself futhi sengenzeni ke manje you understand uzibuze mangasiyena ubhuti wami kube uye usisi wami lo naye futhi awusakhulunyiswa silale kamereni eliwani kuningi you understand hayi naye gogo wayengangeneleli bekathula nje wayeyeke isituation wayeyeke njalo and so uyabona manje ukuthi I'm actually feeling out of place la I feel like I don't belong bona bayakhulumisana yeah sometimes they would actually speak to each other bazoxoxa and you would only envy you'd only look at them and just like ish depending mabe baxabeneke bona ke then uzoxoxa nalomunye oyiwana oxoxa naye when you are just being used as umuntu makuthi isituation uba nabazwani then you're just going to be there you understand so kwakuna no auntie ke sometimes kwakulula ukukhuluma no auntie kwakulula ukukhuluma no auntie hayi za mama nayi unganaki uyabona izinto ezinjalo so I'm being introduced to this lifestyle manje engayazi lempilo engayazi ekhaya besbaningi yes beswela ukuswela kodwa azange lezi zinto zenzeke you understand I remember at some point ngikera mina I told my teacher wami geography ngifunde Thokothapha that man wayengikherisa lo yapapa uthisha wakho my teacher wayengikherisa lo yapapa lo yana ekhaya kwesinye isikhathi ngiyakhera kwesinye isikhathi ngangakheri they always had money kangenayo so he knew ukuthi every day wayengangibuza nokungibuza namhlanje ukuthi Nondumiso situation namhlanje njani he would be like mayiqeda ukufundisa athi Nondumiso woze eGaza wayene office wayehlala nomunye umem khona like laba behlala lo sort of like staff room yeah. Oh yes athi ngelunch uze eGaza ngifike eGaza nginikeza 10 rand ngikwazi ukuyothenga inkota ngifana nezinye ingane yabo ay kuningi bafo kwenzeka lapha kulo muzi. But before singena deeper I just want to ask ukuthi you and your father why your father ngendlela wona ubona ngayo ukuthi beka behave ngalendlela like angakhulumisi akwatele noma uyovakashela ugogo wakho sometimes anikeza ingane zakhe imali abazithengela impahla zaka Christmas zonke lezi zinto azenze why do you think ibeka kwenza konke lokho is it because of the relationship that he had with your mother or what I don't know ngabe nginamanga nami ngiyazibuza ukuthi why to a point ukuthi after my dad passed away ngamzonda lo yapapa I never told anyone like ngamnyanya I was so angry at him for a lot of things kangangokuthi manje ushonile I had a lot of questions just ukuthi isikhathi ngasinikezwe naye sasisincane ngangithethe excited ukuthi I just got to know him angizange ibe nemibuzo eminingi at that particular time but I had questions ukuthi why ugogo ahlupheka kangaka why he's living a lavishing life why because angazi mina ukuthi leyo sesiluyana vele story yesukuthi but for some reason I know ukuthi babehamba ecourt noma mama angazi ukuthi kwakuyicourt yani because ugogo amakasho ukuthi mama moyemtshela ukuthi hey wena lengane yale ndoda leyana so okay usengitholileke siyakubona ukuthi bekangangazi usengitholileke why not make up for the lost time you understand angazi do you think at some point he brought a lot of trauma in your life because I think the problem he told me
too much after umazi. I wish I never met him. I wish I never met his family. Maybe impilo yami. Okay, vele ngangina stress. Uyana sengisakhula vele nganginandaba. Okay, ngiyazi ukuthi igama lababami usibanibani. Kokwami always say, "Oh babakho usibanibani waseGoli." That's all I knew. Kokwami knew his name. You understand? Yeah. And then my life changed. I ngiyazi ukuthi nami my life choices in whatever zazi ngayishintsha impilo yami ngendlela ezazingishintsha ngayo angazi ukuthi yazoshintsha ibe kanjani. But ngangizohlala ehluphekeni kwasekhaya. Yes. Ngangizohlala naleyo ndlela leyo engakhula ngayo. I was never going to be exposed to all this impilo yaseJoburg and everything. La sengibona khona ngihlala emkhukhwini. You understand? Yeah, La sengibona khona ngihambe ngihlala mina bafu ekhaya likhona la. Ngihlala la eJimston ekhaya kula eThokoza. Oh, ngiyabona Thokoza. Yeah, emkhukhwini. From there ngathathwa umunye uthisha wayengifundisa ngaya eDon Park. Ngahlala khona eVilla Liza ngaqhasha kwakhe. Waye salon. From there ngasuka ngaya kumngani wami usekwanele kula ekhaya. Ngasebenza ephabini ephambi kwasekhaya ngindlula ekhaya ngathi ngidlula umuze kungawona ekhaya ngithi ngidlula every day ekhaya. So if I never met him, if wayengavele ngazange empilweni yami angisho ukuthi mhlambe bengengize ngibe nazi inkinga. You understand? Yes, but most of the things zenzeke because of waba khona empilweni yami. Ngaba ngihlukumeza kangaka ukube kuthiwa yena akazange empilweni yami aqhubeke ahlale nomndeni wakhe. So what happened after then? You bohlala la kulo muzi ningakhulumisani for days, for weeks. What happened then? So sihlala ke singakhulumisani for days, weeks, even months. Inyanga nje ngiyakhumbula at some point ke yaphela kungakhulunyiswana. Then washona ke futhi ugogo. So mangisuke ememel, remember ngasuka ngenza grade 11 ngiphasela grade 12. Yes. So for whatever situation ke kwamele ngibuyele emuva because of ngeke ngihlale nomama because ngeke ngihlale nengane ngayizali ngeze Thokoza. Right? Ngabuyele emuva manje ngenza futhi grade 11. But before you continue ne umama lo mshoko umama walezi ingane ezithu. Yes, ezi3. Laba ba divorced. Yes. All right. About 3. So Okay. I think at that particular time my because I remember I said my dad was married. Mhlambe maye ngibuka ngimkhumbuza whatever. I don't know ukuthi why ba divorce because mina ngafika vele bengasazwani Yes. ukumazi kwami ngamazi. Mhlambe maye ngibuka uyacabanga mhlambe izinto that my dad actually made her go through. I don't know. Yes. Or maybe mangasiyena yena udadewethu kuba uyena ukuthi mhlambe she feels the need ukuthi alwe izimpi zamamakhe. You understand? Okay. Yeah. Because umama angifuqa ngamanga noma ngathobe bezenza izinto ne into abebezoyenza babezovalelana ekamereni. Ngikhona la dining room abiza abantwana bakhe baye ekamereni kukhulunywe mangingena kuyathuleka bayaphuma ekamereni. So yena akakaze asiveze ukuthi mhlambe angekufuni or whatever. Yeah. You understand? Or angekwamukeli in. No, she was okay. But I saw izinto ezazenzeka babe phuma bayivalela ekamereni baxoxe. And I remember my sister would actually tell her about my boyfriend wakhe. And mina mangiqala ngixoxela yena udadewethu. I remember there was a guy engahlangana naye. Wayehlala ePola Park. Okay. That guy wayethi zama ngithemba ngihambe edrobheni ngabona le roko ngacabanga wena. He would be like bamba nayi imali yokwenza inwele. Yeah. And for some reason angazi kwakwenzakalana kusisi wami. I don't know if ngasho ngithi why jealous at some point ukuthi kunomuntu ayengenzela izinto. You understand? Okay. Wahamba ke watshela abanye ogela isebenza nabo. So uyabona ukuthi story sami sihlangahlangene, right? So sengiqedile esikoleni manje. Then usebenza e-call center la eAlbertine. Ngangise with Banky ubaba omkhulu. Ngizama nje ngithi ngiyofuna umsebenzi khona nani. Ngasebenze wathi umithi check-in amakhaza angena nani. Wangitholela umsebenzi ugele e-call center. Kwakumele uqale usebenze ebusuku keke. Sasingena ngo3 siphume ngobani? Sasiphuma ngo9. So i-transport ke ebusuku ngisakhumbuka kwaku9 or kwaku10. Okay. Transport ebusuku yinokubuya ibe nenkinga ke, right? Iqale ngabantu base la eSprite
Oh, mhlambe okay. ithi gardens igcine ngathi uyabona depending because ayihlala ithoza gardens i-transport yakhona Mm. so ngizobuya vele ekhaya very late Yeah. kuzoba naleyo nkinga leyo ukuthi ngibe nama meeting why am I coming back home late I'm coming from work bra ngibuye emsebenzini naye Was she it used- necessary ukuthi usichaze ngaleyo ndlela because obviously they know. it was necessary because I was being asked Mm. you understand Okay. ngihlezi ngibuya late mina he naye she worked night shift I don't know yena transport yakhe ihamba kanjani but this is the story ngawashintsha ama transport ngaze ngawuyeka umsebenzi you understand ngawuyeka na umsebenzi so nje Okay, so yena makabuya late. yeah wayesebenza day shift yena Oh, yasebenza day shift. wayesebenza day shift But uyayazi schedule ya late. uyayazi schedule late bonke bayayazi actually The problem was you. the problem was me coming back Okay. late she would actually tell her mom about my boyfriend nani baxoxe everything is fine mina mange ngaya kuya ngamtshela ukuthi siyazi kuso then ngizozwa indaba zami kubhuti wami sengixala ama meeting Lo meeting wasekamelweni. no mina they would actually call a family meeting for me kuhlalwe phansi zama like what is it what did I do now a family meeting would only be called imaku uzama yeah Laba She abanye was ababi al- nama she family was meeting. allowed to go out ahamba yo jive nani I'm only allowed mangihamba naye if Yeah. angihambi naye it's going to be a problem noma ngabe ngibuye elikangakanani Mm. she would go out nobhuti wakhe ayimthatha ubhuti wakhe lomdala bahambe baye kwaBen anyway Yeah. bayophuza utshwala I was only allowed to go out makuthi ngihamba nabo Sure. I was only allowed to go out mangihamba nabo Benga clean wena kuphela endlini. no Oh, bentlina nonke. besihlina sonke besipheka sonke Bebangakushayi something like No. yeah. no But the treatment was different. the treatment was different And and they- sometimes uye usho ukuthi yazi ngcono ukuthi ungishaye than ukuthi cause yabona mangishaya kuzophola Yeah. you understand That emotional. mangishola kuzophola but the pain that you live ngamagama akho the pain that you live with your actions and everything iyahlala nomuntu Yeah. you understand Yeah. mhlawumbe ngabe kwakungcono ukuthi angangishaba mhlawumbe wazoba ngcono ukuthi angangishaba What did your sister do? umuntu othanda ukukhuluma so every time she always had an opinion every time asiqala sikhuluma izinto ekhaya noma kuthiwa i-meeting whatever ngizobizelwa yona it's because of yena uhambile wafika wakhuluma ngegama lami you understand ngisafunda I remember sakumele senze ama-orals esikoleni senza ama-orals sakuba ama-orals asiZulu so we didn't go attend to the same school wayefunda esikoleni sakhe ngifunda kwesami so kwakuyini it was a prepared speech or whatever kwakumele siyenze and then we had to present it right Okay. ngabhala she had no idea what to write about and then I gave her ngambonisa sami ngathi this is how you can actually go about with it wasithatha not changing mhlambe a few things No. njengoba sinjalo I know I gave it to her right Sure, because nginikeza lento ukuthi na hint you can write something of this sort or something similar whatever So And- sort of like a direction or go Yes. by this way, yeah. wasibhala ke sharp saya kuma orals kulesikole saya kuso she went first she went and mina naye she's very talkative ekhaya they into politics so ukukhuluma bayakwazi they take after my dad I'm the Yeah. only one ongazange landele part yama politics angazi why nami but angizange nje ngayithanda politics you understand she went there she owned the stage Yes. ngasukuma ngisiphethe ispeech there's no way ukuthi ngingashintsha anything now Yeah. as much as ngizazi ukuthi ngihlakaniphile I used to write a lot I used to write a lot of things ngangumuntu obhalayo short stories and angazi nazo zaphelela lapho khona ekhaya I used to write a lot because ngangitshele ukuthi mhlawumbe mangikhula I want to do something that has to do with writing and everything Okay. you understand Yeah. so kwakungekho nzima for me ukuthi ngibhale things of that sort it wouldn't be a problem for me to write ama essays it wouldn't be a problem for me ukuthi ngibhale ama prepared speech whatever because ngangumuntu othe uqaqeka kancane even though I was made to believe ukuthi ngidoma ngibuye emakhaya Yeah. you understand Okay. so kwakunzima ukuthi ngashintsha now she went there she owned the stage Yes. ngangena nga presenter but I was so down kwangathi futhi mina manje nje ekopelini I remember my mom ezulu engibuza noNdumiso what happened ubani loyana ngathi usisi wami wathi manje kwenzakaleni ngathi angasi
kathakazi yes ngimbonisile umsebenzi. You understand? And your teacher knew you better ukuthi no Yes. there's no way ukuthi Wathi ngathi umntwana kithi. Wathi all right, sharp. Mange oh guys. Ne. yeah So njengoba ngisho ukuthi ama meeting I would actually be called after ngixoxele yena something. Yeah. Ngase kusoso so thinking ukuthi we are girls. It stays between us. yeah And then that's how the treatment would actually come. You understand? Nalo msebenzi wangitholela sharp. Then I met this guy bengikhuluma ngaye ukuthi mayiqala ethi ngibona ngabona. So she went to tell ama cousin alentombazana alomfana ukuthi uzama akamthandi ke nje lo mfana uyamyuza nje kuphela. Ngimyuza kanjani? Ayi sengizwa ngomngani wami ke lo ngithi ngake ngahlala naye. Say wena usisi wakho lo umntana kini angeke azashintshe yasi. So yena she knew her. Vele ukuthi she's bossy. yeah And uzokhuluma and when she talks nasekhaya wanikezwa le nto leyo ukuthi mayekhuluma uyakhuluma. You understand? So I never had a room to defend myself because of already ngiyabona ukuthi ayikhaya ngifunekala. Not to say ukuthi ngangimsaba. Not to say but ngangihluleka ukukhuluma because of this space asing-allow ukuthi ngikhulume ngizi-express because of I'm not sure ukuthi kusasa kuzoyenzakalani futhi should I try and defend myself. yes I understand. So abatsheleke ukuthi hayi uzama kamthandi lo mfana wara the guy would buy things mangithengele izinto ayithenga nga22 and then 22 leyo ma ultramela ba u2 angazi futhi for naye wenza kanjalo but for some reason maybe wayithunyelwe whatever so everything wayithenga nga22 I always made sure ukuthi ngiyashare naye. You understand? Yeah. I would actually share with her. Then mayitholile leyo chocolate she will never say hayi mntase maye mhlambe u2 bamba uzothi ngizokuqhaphelela le ngizokuqhaphelela ayibeke le yakhe ihlalela okay akunandaba ke nakho konke lokho yeah ekamereni it's a built-in wardrobe ne Okay. so vele ngifike kuyi-space sakhe so this is her bedroom yeah ama shelf ayengakho ama shelf akhona 3 or 4 so I got this one a shelf ukuthi ngipake lezi ngisipakayo yeah then nale side ke lokhenga but anginazi impahla eziningi futhi zokhenga so she would uzoza afake nezakhe ke la so kulezi zami engisifoldayo kumele ngenze sure ukuthi ngisfolda in such a way ngaze ngayifaka ku kist yakho kunye ngifake eplasticini ngifake ekistini yakho because I did not have that much of a space. yeah You understand? then umama ke bayangakuboni konke lokho ukuthi there is something wrong why wena une space esingaka low why une space esingaka ku wardrobe I don't think they cared or they even like angazi bazoba nendaba. sure I don't think they cared. So me saying ukuthi she has been a bully empilweni yami Yes. is because of all the things that have actually happened. She's always there and she's always the one engithi mangiqale ngakhuluma naye ozongixabanisa nomndeni. If ever ukuthi angixajanisa nomndeni, she will say something ezolida ukuthi laba vele kube ne treatment engiyitholayo from them. You understand? yes Nasekhaya I remember I didn't mention that while ngisafunda le eMemel. yes So I met this guy ngajola ngisafunda isikole nje ngajola nalomfana lo ngenza grade 10 ngajola naye high sharp so mangijola but wami lo mdala actually found out ukuthi okay fine ngiyajola ngamtshela usisters ngamtshela ngisenjalo mfana so wathi how usibani bani then she told my big brother ukuthi hayibo uzama nangijola nalo muntu so kanti there's actually a beef amongst families ibeef engayazi I was never in the picture ngithi likhumbula yes engayazi nani so hey usibani bani mele uhlukane naye because of ama families awazwani hayi angizange ngihlukane nomfana ke mina you understand yeah so there was always le nto leyo nje ukuthi ish uyabo every time ngitshela ukuthi ngihlukane nalomfana but wami naye would be like hey zama ngizomtshela ubaba hey and I'd be like hayi uyabo so nokuhamba kwami futhi I think futhi nokuthi ngigcine sengisuswa ngale eros their way of saying ukuthi ngihlukane nalomfana because they never told my dad ngifuqa mama azange bamtshela babami ukuthi ngijona nalomfana but ekujoleni kwami nalomfana kwakuhlezi nje ukuthi hey uyamiyeka lomfana because of ama families wethu awazwani blah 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 you understand and ngangitshele yena shukuthi yena everything umtshelana wayengayivaleli ngaphakathi maybe she had intentions I don't know but you discovered later ukuthi no every time mangitshela lo inkinga ungilethile inkinga ke mangitshela lo indaba zami ungilethile inkinga later on why don't you just keep quiet and say nothing welona ngoba ngikutshela ukuthi yabona everything it's only coming back now because of okay at that time enze ngisho ukuthi kwabona umuntu
ngila Yeah. siyaxoxa. She would actually talk things about herself nomjolo wakhe. So siyaxoxa singama sisters. Yeah. You understand? So it didn't hit to me then ukuthi ay man uyabo, this is actually what is happening. Uyabo. So go hit kumina after sengi ngithola umntwana. So ngihlangana na this guy ngithola umntwana ngihambe ngekhaya. Ngingahambi ngekhaya. I remember I was pregnant ku December ngangizodeda ku February. Bathatha imithwalo yabo bonke. Heavily pregnant. Sisu singakanani. Umama nengane zakhe bathatha into zabo bahamba baya kuphi eMemele. No one asked ukuthi uyafuna ukuhamba or what. Heavily pregnant bangishiya kanjalo ekhaya bahamba. Then uanti loyo anti wafika wathi Zama ungateta anytime la. So angeke ngize ngishiyele because wayehlala extension 2 yena wayengahlala ekhaya straight. She then came wangines 200. I remember at that time kwaku 200 ahlangene kwe Newcastle kwaku 150 bus. Wanginikeza imali ngahamba ngaye ekhaya gogo because naku throughout that pregnancy I went through a lot. I went through a lot kuleyo pregnancy. Umfana engayifuni ingane. Engayifuni ingane kanjalo engitshotha ngikhipha isisu nani. So nabo mangifika ngibatshela ekhaya ukuthi angifuni ukuhamba isisu lapha ya. For some reason ngifila ngathi kwabona ukuba pregnant wami nomfana bese yangiphika. They rejoiced in that. Yabo they rejoiced in that. Bangihambisa ngasho ngathi ishikuphe ngathi aunt kwathiwa nje uyahamba ke siyakisa khona. Hayi wangembarasa kumfana ke they were happy. They couldn't hide it. Babe right babe happy. I was going mina ngigowa la endlini babe ngenandaba. So nje ngahamba ke ngaye ekhaya uanti wangineza imali athamba gogo wakho ngaya gogo ke Newcastle ngahlala gogo wathi lalela uzohlala nje la ekhaya uzodla umntwana sizobona gogo wami. I remember umntwana egula phakathi nobusuku baphuma uyiboleka imali ukuthi ngikwazi ukuyobona umntwana ka doctor evuka yabona. As much as why strict ne but this one time shothi wabona ukuthi umntwana ugula ngempela la. Yabo hayi zokuyeka nje ukhaya nengane yakho but she was like no yahamba ku doctor. Ngafika ku doctor I think wayithole 300 or wayithole 200. Mangifika ku doctor bathi kushoda 60 rand. Ngathi yo doctor wangizwela ke kwaku India nje Newcastle wangena umntwana. So I come back this side later senginomntwana because nomfana vele bekalokho ngigila ngithi senginomntwana ngizobabona futhi ekhaya. You understand? That is when my brother why beka ngesingisi wathi Zama into engifuna ngafika nje phela kwajatshulwa kwabamnandi sahlala wafika wasahlala phansi kuleyo meeting yakhona futhi another meeting. Yeah kwahlalwa kwaxoxwa talking about how mina ngifuna ukuyiphilela ngendlela engithanda ngakhona blah blah blah. So ngimosha igama lomndeni because of people are seeing me and think ukuthi yiliphi igama lomndeni engilimoshayo. No one said anything. So with that being said, you can no longer reside here. Yo Guess bona nje lamagama akhe ngize ngwakhohle. Yeah. Hence noma ngathiwa ngiyenza ivi. So you can no longer reside here. Bathula. Should bayiplanile yonke lento leyo. Bathula. Yeah. No one said anything. Ngayithulela ngathi all right, no problem. Ngaphuma ke. Ngayihambela the following day, ngayela nje okay, ngayeza kusisi wami la eRockville. Sisi wami ke she's always been there for me, nje nendoda yakhe. Mangiqala ngithi uyabona. So I know ukuthi mangisuka ngisuke ekhaya ngine family. Ngizofika ngihlale nabo just for a couple of months while I'm finding my feet. Ngithola umsebenzi ngimove out. Yabo so Sibali Samshem is one of the good men. Akekho umunye umuntu ongafuna nje uku-accommodate isizwe sisi. We understand? Yes. So yeah. Kuhambeke isikhathi she posted on Facebook. Who posted on Facebook? Siswam. All right. That's one engikhuluma ngayo. Post after Facebook who saying how she loves her family. Ababale bonke obut bakhe. Even the last one ababa bamthola egcineni sengikhona vele. Wamthola nje nomunye usisi. Babala ngamagama athi this is the only family I've got. Sengiphumile ngivele kubo mina ngithi ngixoshiwe. So I'm living my life the way ngifuna ngakhona. What more do you want from me? Yes. Because I'm trying to distance myself. So shothi manje because of I was not giving her leyo nto leyo. Ngiyabo. Shaba. I mean ukuhlukumezile ucedile usafunana okuningi. Yeah. Exactly. Hayi shaba ngiphume nje futhi kuyena ngabhala ke nami futhi ku Facebook ngathi anginandaba nje nami family yami nansi ngaphuma kubo. So athi I said something then eyamphatha kabi. Aye kusisi wami. Aye kusisi wami lomunye ngithi kumama ngishilo ukuthi mama naye be was in a serious relationship so sisi wami nobhuti wami bashira ubaba and stuff. Okay. Yeah. So angazi ukuthi yini le yamshaya for whatever.
Oh, angisandele because she knew ukuthi I loved hairdressing. So some sort of like learnership. Uyabo ukuthi hi man zama kune learnership so eAlbertine. It was after all the drama and everything. So I think maybe she wanted ukuthi siphinde sibe right again. Yabo. Anginikeze ngithi okay because I remember at that time besingekho like okay because ngabona nje ngisendele message I was like okay appreciate it ngathi ngiyabonga nga apply kanti like ile bazongibiza bangibize ngiye ke Albertine lapha yana sasingenabo 3 days kwakungasinjile learnership etheni wabe sinikeza nje imali ukugibela hence I found myself ngihlala emkhukhwini la yeah so ngathola ngihlala emkhukhwini a lot of people actually relate to stories sami ngiqale ngasenza sabhuma whereby ngikhuluma ngomfana wabhosha endishini ngimvakashela But before you go through the story, umfana wenzani? Wabhosha. Yeah. Okay, benhlala emkhukhwini. Yo. Kuphi emkhukhu mophi? Marathon, is it marathon? Yeah. Marathon. Yeah. Okay, all right. Marathon. Okay. So after that time angithi yakhumbula ukuthi bengisekhaya. So now I'm coming back. Ngihlala kuphi no sisi wami? Rockville. Okay. Indoda yakhe. So this sister ungisendela this learnership. You understand? After a time vele mina nasingakhulumisana. Uyangisendela ngiapply ngiyathathwa. So now it distance from Rockville to Albertine, we understand. Yeah. And then ngapha imali abasinikeza yona yayincane. It was too far eSoweto, uyabo. And then I met this guy ngiseNewcastle sasivakashelana nje the time ngisesekhaya yabo. Ngimvakashela ekhaya kubo. I think umntana was 2 at the time. Wasena 2 umntana. Sivakashelana nje yonke into right ngimvakashela ekhaya kubo. Wayemjeda nje clean, very clean gent. Ngithi la mfana lana noma edla ne maqeda ukudla uyaxuba. Amazinyo akhe amhlophe. Qokile. Qokile ibona aqoka Adidas ke futhi kuphela. Yeah. Aqoka Adidas. Mayefika ekhaya. Honey, yeah. Noma ezile ngasekhaya ezongibona vele nabangani bami besho ukuthi yeah. Hey, umuntu wabona la. Yeah. Phithile la. Aha. Ngimvakashela. Then I came back this side. Yeah. Mangibuya ngapha. So ngise Rockville ke manje transport yangishaya athi umjida you know what he would actually come from here Jimston aye eRockville. Okay. You understand azongibona nanana so I never actually went to his place since engapha nalele naship esheshe yafika ayi sharp ngimvakashe athi why don't you move the side nami cause kusekudeni ukhala ngokuthi kusekudeni eRockville and stuff like that ngithi ayi all right no problem ngipakisha yonke into zami kusithiwa ngimtshele ngithi hayi man umuntu oseyamazi sihlala ethi ayi akuna stress vele uyabona athi ube sharp ngithi ayi sharp okay fine bayishiye umthwalo ngihambe ngehla renkeni first thing nje umfana udakwa usha amaphepha lo mfana nje wayengijwayela loyana udakwe usha amaphepha ngithule ngimbuka I'm like hayibo hayi okay sharp sigibela itaxi sifike after bridge is it bridge yeah after bridge kune BP garage lapho masifike garage siyadelika angiboni imizi mina lana then now I'm like okay siyapi singene kuleyo mkhosha lo hlathi lelo nje mangithi ngale kwehlathi imikhukhu isquatter camp yes like isquatter camps like I don't know to say I've got anything wrong but I'm new to this angiyazi lento lembini umjito ogqoka ama Adidas o clean and very clean mangifika ingobo zakhona zinjani zimunyama amabhoda hamba akusahambisani between the clean guy and asekulate usosami vele wazi ukuthi angisabuyi nendoda yakhe ngitshela ukuthi hayi guys ngihambile so manje sengishaya namahlonzo buyela kanjani ke futhi ngingene ngihlale udakiwe umfana ngitshela ukuthi umfana wavu eloke ephithizela la eloke ephenduka ngingazi ukuthi kwenzakalani ngaye angikhona ukulala because of oqala this environment is new to me angiyazi namagundwane ashaya imkhukhu kungcole kunjani la ngifike ngathi uklina amaringubo ziyangincinza zingcolile you understand umbhede itras leli libekwe phansi right akusuka ukuthi umbhede ngetras uphansi kuyancinca bra ngahlala ngaphenduka hayi lokho busy ke naye ephenduka lapho until azavuke umfana yazi wasukuma mfana wadonsa indishi washaya uhudo liyamtshela le wahuda yo yeah wahuda by that time wenzani wena wabuyela engubeni asangasule
abaningi bangibuza lokho yazi ukuthi wasula ngani. I'm not even sure ukuthi wasula nokusula. Azange thathi direct yokuvasiza itshale. Angikhumbuli ngoba into engikhumbulayo uyalazi kaka lotshwala guys. Uyabona mawuphethe sotshwala. Linuka kanjani? Ya, washaya indishindo yamfana leyana wabuyela engubeni walala. And then wena uthini ngabe? Ngavuka. Ngawathatha amahudu akhe lawo ngaphuma nawo. Ngangizolala ngithini? Ngiyasaba kumnyama la ngaphandle. Ngaphuma nalawo mahudu lawo. Ya. Umuntu wajazibona nje. Ngaphuma nalawo mahudu la ngihamba ngathi yakazi indishi. Ngabuya. Ngahamba. Asangahamba. Angizangihamba. Angizangihamba. Ngizobuyela ngithini manje Rockville? Hayi uyasho ukuthi phela umfana ngizobuyela ngithini vele still I problem yami is not solved ukuthi I transport iyangishaya. It's not solved. Ngavuka ngawasha kuseni ingubo zokulala remember ngiyiwasha ngathi yabona la because imkhukhu waye congested nje too much. Ngathatha lezo zinto lezo ngathi ngafuna umkhukhu khona umkhukhu ungaphezulu unyana wo clean jar la khona was very clean. Ngathi sawuthola futhi wayi 150 umkhukhu wakhona. Ngahamba ngafuna umkhukhu ubhuti wathi ayi ungangena anytime. Ngamtshela ngathi ngiyahamba la. Wathi mayiqala ngathi uzosala wedwa ke mawusala ngiyaphuma ngiyahamba la. Sahamba ke saya kulo mkhukhu loyo. Then I started buying things endlini. Ngaeda kwaba kuhle kwaba clean kwaba right. Kabonakala ukuthi normal. I never stopped the relationship yaqhubeka. Ngaba pregnant. Okay. Ngomntwana naye uGuy. All right, wait wait, you're too fast. So azange nisakhuluma ukuthi kanti wena kwenzala nophuzile vele. He never apologized. Wayesha nje amahloni wayelokho ebalekela indaba. Washaya amahloni waphuma wahamba waphindwa wabuya futhi edakiwe ngathi we lona yena. Wagcina umyekile ungasayikhuluma le ndaba. So ukumiyeka kwami ngamyekeza ukuthi because ngiyabona ukuthi behavior yakhe. The reason azohlala emkhukhweni is because of unenkinga nemali. Oh, so you couldn't solve it now. Yeah, understand. Yeah. So uhleli la because mina at first mawuthi uhlala eGymston I'm thinking ukuthi okay fine. Why uhlala Sprite futhi never said Gymston. Sprite akhona ama room of 500 umshedi uyasebenza and ufike ekhaya all right so I didn't think ukuthi uhlala endaweni so you understand. Ma room at that time was so 500 600 bongathola room. Yeah. Sprite kube Katlehong ne? Yeah. Oh yeah, that side is cheaper. Yes. So how okay manje ngiyabona ukuthi asimove mfethu asithole room Sprite whatever. Hayi bambeyeke makumele kuthenge ukudla la endlini futhi we have ngamtshela ngathi ilalela ke bra yabona ke manje waba nenkinga ke futhi nento yakhe ke nayo yasihamba waye right so into yakhe yabo ngithi seyithi abona angisekho right because when I said ngathi it's about you are satisfying yourself now but mina what about me I no longer enjoy because of yangena want to uqedile you understand okay sikhulume we had the conversation because I was not ready to walk out of the relationship understand ngangi ready ukuthi okay siyakha you understand whatever how athi ngiyakuzwa mama ngiyawo asahambe mfethu men's clinic into zezulu something because I know you were not like this you understand hayi kube ngathi nje hayi uzo gagcina ngimtshela ngathi yabona ke manje sekungaphezulu kwamandla uyabo manje ke ngiyakuyeka manje zamile akwenzeki I was like hey wahamba wayeka wathola umsebenzi eCape Town okay wahamba waye Cape Town vele ngithi thank God seyiyaphela ke relationship hayi mayiqeda khamba nje a month later ngiyafind out ukuthi ngimithi yabo ngiyafind out ukuthi ngimithi for a very long time ngithi ngiyakhipha lenkani ngenzani sesamathi nje ungalokuthi ngithi nje angeke umntana wami sesemncane kanje lo nje kumbona ukuthi akana direction athi usihle nje never ngazama ngakwaqaza kwathi nje umntana mfana nami kanjani umntana wami ufana nami kanjani lo mncane ngaphuza ngaze ngayoteta I remember ngiphuza ngaze ngayoteta ngiphuza strong Bone stress ne? Yeah I think ayikuthi I think futhi nganginaso vele because now ngiqeda ukuthola into yesikolo le ngithi ngizama ukufocusa kuyona okay sharp futhi yabo and ngithi ngifuna ukubuilda phela lempilo yami manje and then I find myself futhi kule situation yes ngifike kuya shema fuqamanga besihleli yonke into beyi right yabo so hayi okay ngaphuza ngamtshela futhi ngathi yabona relationship phelile bangakholwa ayisaphela ngaze ngayoteta mangiqedeta ngabona ngathi what time iwenziwa umntwana ngathi wena ayikho into engizoyibuilda nawe if that so how do you guys co-parent then if is still behaving the same or change it? I'm not co-parenting with anyone. I've got my kids like this.
akekho nje umuntu ongathi uke weza nePampers wangisiza Is it because of when yabanqabela ukuthi beze bazo-cooperate or is because of they took a decision of disappearing? Yeah. That first one, you remember I told you ukuthi wangila wathi ngana ka iPhone blah blah blah. Mfana would actually call umntwana na 4 months I want my daughter. Mfana bedelela loyana. I want my daughter. Hey sharp. Ngitshela ukuthi mhlawumbe use right. Uyabo? Hayi ngithi akakaza thenge even but into engayibona ukuthi I keep on hurting myself ngaye nje into engekho cause ngiyabona ukuthi lento engiyenzayo ayikho nayi. Wangifonela ngisekhaya I took my money sase Newcastle ngakabuyi the side ngagibela nomntana wakhe ngamlethela umntana wakhe after ethe akamfuni after embarrassed in front of ifamily wangitshela the way mina he kwasha kwacima ingane engekho ready ngayo ngakhona even his sister went on to say phambi kwabazali bami ukuthi mina ngayishelela umfana. Sure. We understand? Yeah. So le time ngithi angifuni ukuyakhaba kuleyo mfana ngangazi ukuthi ngibhekene nani because already I can tell ukuthi lo muntu lo wamqoma kanjani kanti wena? Beka right ekuthomeni. Story sisuka no chomi. But this thing ekhaya nje bengafuna ukuthi ngihambe nani yabona. Yeah. Hayi ngihambe nomngane amasambe semavimbeni. Kuna chila sinyana sort of has first time no chomi chile kube mnandi nangumshita la. Okay angibheka sibhekane uyabona kube naleyo connection exchange ama number kanti umjito uhamba ne girlfriend yakhe ne hayi uhamba ne didn't knew by then no ngaze sengimnikeze le number ukuthi okay uhamba ne girlfriend okay but wacilela ama number anyway kwabona lento ukuthi uhamba nomuntu wakhe okay sharp uphume kuyo yabo so usisi wakhe was there at a time ukuthi so mayeqala efika bese ayeza umjito silo sicheckana and if there's one thing about me that guy we always used the protection. We always used the protection. Up until I don't know what happened one day because I remember ngithi iqhumile or whatever. Yes. But at that time anginangane ngisaqeda nje kuphuma high school ngiyaqeda qala ukusebenza so izinto eziningi uyabona nje ukuthi uzokuthi umele uhambe uyofunana na morning after pill and everything it never occurred. You understand how okay iqhumile okay then later ngiyezwa man something is different emabele nami doesn't feel right uyabo athi umngana wami meet wena ngithi hey awungiyeke wena vele so besilokho engilanda vele sicheckana yonke into right. So it wasn't that relationship which it could escalate into another level gcine sifika endabeni yomshado? No, it was just a relationship nje sakhula sabantwana ama relationship umntwana and stuff like that. Yeah, okay. Ama relationship obuntwana and stuff. So sasizwana nje ngaleyo ndlela leyo and azange kube nenkinga hayi ngiyakulanda shapa nginande ekhaya ngiyekhaya kubo nani yabo so mase ngimitha ke manje she's like no I'm not ready to have a child. Why don't you go to the court in tennis then? A lot of people have actually told me that I don't know maybe I think it's because of nanami ngine pride. Yeah. Okay. Yeah, angazi nami pride but nje ngazitshela nje ukuthi you know what something that doesn't bring me peace. I distance myself from it. Okay, because like they must support these kids like. I think I'm going to go now. Yeah. I think I'm going to go now. Yeah, I mean babhizi badla imali nabanye abafazi lapha. Kamnandi kanjani? And they forgot ukuthi banabantwana. iPhone ingane yakhe one day ngisuke ngapha ngubhuti wami weStoneri firstborn kumntana kamama. Yeah. Ngisukile ngifikile okay sharp. Angifonele futhi umfana because wayenokuthula mamanzi aphinda phone athi I want my daughter adelele nje ngini mangiqala sihlezi silwa all the time yabo ayi okay one day at time man kube ukuthi besikhuluma nje athi no uyaxolisa for everything that happened he wants to change blah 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 cela ngilethe umntwana nasekhaya kuba bayamfuna umntwana he's from Free State bayamfuna umntwana ukuthi bambone and stuff like that ucela ukuthi nje ngilethe umntwana okay umntwana at that time she was 4 months ngithi mina imali athi sohlangana eJozi yabo athi if you can just have imali yokuthi usuke eWestern area uze Jozi sizohlangana kuphi eJozi right okay mina ngishayisa ngobani sohlangana eJozi ngo5 asho ukuthi ushayisa ngo4 or whatever lama taxi vele aya kuphi Esprit sharp hayi nami angine 60 rand I remember kule 60 rand 25 rand ukusuka eWestern area ngize Jozi okay mangifika eJozi sengiyamfonela ke manje mfana akasayibambi ifone sekusizoba sebusuku sekukhwalele phela manje akasayibambi ifone awunayo imali ukuyile emuva ngine 60 rand remember okay, so ngingacabanga ukuthi ngijike ngibuyele emuva like why manje don't me futhi again ngithatha itaxi kusuka eSprite
ukusuka eJozi Express kwaku 13 rand at the time hambe ngeSprite ngifike ekhaya kubo kugcwele nje kubusy nani eroomini hayi ekhaya kubo roomini lakhe kugcwele nje isiphithiphithi hayi ngene endlini enkulu ngihlala hayibo sesibakha hayi sama nani ungiba nayo le ntombazana sharp sifike sichile like kube right bahambe babahamba shuthi nje yena wayelambile lo mfana because wayefuna into ka1 nje kuphela ngafika okay sharp ngasalala ekseni lo mfana wangivusa ngo4 ekseni yo I didn't think ukuthi ngiyahamba mina wangivusa ngo4 ekseni wathi siyahamba ngo 4 am waye emsebenzini yena yeah ngisamangele kanjalo I was like hey yeah wathi siyahamba ngavuka ngagqoka ngizangigeza nokugeza ngavuka ngagqoka ngathatha umntwana ngambeka emqolo umntwana at the time waye ngangibreastfeed food because I couldn't afford iformula sahamba masihamba from ekhaya kubo kuye emateksini ayeJozi kwakuye a bit of a distance sahamba la indleleni athi uhamba kancane and amateksi ayagcwala laphana ithi ngifike ngibambe iline then uzongithola elayinini ngithi okay yo fike elayinini akekho hayi uzongithola eCarlton Center ngizofika ngikhipha imali eyokugcina ke lena manje ngithathe le yokugcina ngigibele ngiye kuphi Carlton Center phone eCarlton Center akasayibambi ke phone sengiphelelwe ke manje yo sengiphelelwe I can't call my brother at this time of ekseni ngithi ngixakekile watwa ngawalk bra ngangitsho ukuthi ngiye Western Area ngenyawo ngawalk I remember ngahamba and eJozi at that time kumnyama ma building and everything ngathi as long as ngekho in one place for igebengu ukuthi zingibone and stuff like that ngawalk yani I walked ngagcina sengiyibona ngise we dead end egate lase UJ angazi ukuthi UJ yako playana mangithi istrada siyaphelela la angikhona ukuthi ngiqhubekele ngale mangithi phezulu there's a bit of a park ngakhuphuka ngaya phezulu ngahlala ngancindisa umntwana yo at the time ukhathele ulambile and then umntwana maybe uyakhala ngihamba ngama-pumps why this boy was behaving like this hayi yabona makuthiwa umuntu kwajola nomuntu okunyenyayo I remember seeing another post emunye ugela ethi awukazi uzwana nomuntu le mfana wayengizonda lo yana it just occurred now ukuthi kahle le mfana wayenginyanya ngingazi ukuthi wayenginyenyiswa yini but wayenginyanya le mfana that boy never loved me wayengizonda worst part ngiphethe ingane yakhe 4 months sharp ngifike ngincilisa umntwana I remember ngasala ne150 ephaketheni ngilambile ke manje eze ngilambile kanjalo kunomunye mama oyithengisa amaskopasi ngathenga amaskopasi e150 ngawadla ngaqhubeka nendlela ngahamba sing amabhodi abhalwe Mill Park Tontoni ngiyahamba angazi ukuthi ngihamba ngiyapi until this one driver webus way drive metro bus baba khona amisi bus athi niyapi and then I told him ukuthi nge Western Area athi lo balo uye Western Area ngeenyawo ngithi mina yes actually going to Western Area ngeenyawo athi what happened ngihamba manga ngisho ukuthi ngibanjwe inkunzi bla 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 athi gibele ebhasini ngigibele athi ngimiswe ilengane semqolo bengengize ngimi ukuthi like ufunani la nengane angithatha athi okay amatheksi wathola lapha ngimtshela ukuthi 1 ras afika ngishiye park station anginikeze abuza ukuthi malini ngimtshela ukuthi 25 rand anginikeze 25 rand ngigibele ngihambe ngehle Western Area kwakukhona intombi yabhuti wami endlini first thing engayenza ngafika ngadiliza umntwana futhi umntwana wayelele throughout the whole journey like wayelele ngabeka umntwana esayidini ngalala bafo ngangikhathele ngangilambile ngaba ngamaphamsi inyawo zibhlungu ngalala and
umbali never asked me anything, girlfriend yabhuti wami. Ngavuka ngamxoxela istory, and she's the only person I told. I never even told my sister lo ngithi usishare umama naye. Yeah. I never told anyone. I was not bengithi mangicabanga le ndaba leyana. Ngicabanga nokuningi nje sengidlule kona nalomfana nokuthi ekhaya sengixoshiwe ke futhi manje nani because ngixoshwe senginemntwana phela ekhaya. And I remember uxoshwa kwami ekhaya, it was just during that period. Ngaxoshwa before. Yeah. Ngihambisa oqala umntwana ekhaya kubo sharp. Then wase ngimbusela kwesi2 manje. Hayi ngithi ngiyandlula ekhaya ngithi ngayobabona. So manje noma sekuthiwa sengistranded lana. Umfana ngiyambona I can't go home. Kula iduzana. Mavimbela nansi thokoza nansi. Ekhaya kula. I couldn't go home because ngixoshiwe ngizongena ngithini. I'm no longer welcomed, you understand? Ngahamba ke ngenyawo kanjalo and then i-makeup yami shem ngifakeleni fanele sifune makeup artist la phela zokuthi puff. You understand? So ngahlala ke okay ngamtshela usisi wami umfazi kamfowethu ukuthi mfethu inhliziyo yakhe yababhlungu kamnaqina la yababhlungu. I never told anyone. Right there and then that is when I realized ukuthi lo mfana lo uyanginyanya, lo mfana lo akafuni anything to do with me, and ngizamile from ngipregnant eloke ngenza so engibiza enzani sengithola umntwana still sangenza the very same thing, you understand? Ngathatha i-decision that day ukuthi I'm gonna delete ama number akhe. Ngingagcina ukudelete ama number, ngathatha sim card ngayihlafuna. I threw away the sim card. Ngangaba nama engangwazi futhi ama number akhe ngikhanda, but ngangaba nama number akhe ngamiyeka, ngangamfonela. Athi noma ufonile like ngangimblock ngiphume again. Until my daughter was 2 years. 2 years I remember ngageza one day. Bese ngisebenza ke futhi lapho ngase ngisebenza eShoprite. Mina like people that actually helped me in this life, it's people that I met along the way. Kuno ngisase kusisi wami ngithi lapha. So I eShoprite one day abona umunye ugele sasikhula naye emakhaya. Igama lakho Sinethemba. Athi hawu yazi uPopi ngihlala naye so yazi ufuna umsebenzi. Athi hayi lethe CV yakhe vele nje bafuna umuntu. Futhi azange ku-interview azange wakhuluma nje ne-manager yakhe ngangena sengingena mina emsebenzini. You understand? And ungazi ukuthi Shoprite kungenwa kanjani at that time lokubhizi uyibuza angitholele umsebenzi umngani wami. Ngageza one day ngathi I want to see something ukuthi mangimbona lo mfana kuzokwenzakalani. Ngifuna ukubona ukuthi am I really over him after yonke leminyaka. Ngageza ngaba muhle, ngageza umntana wami muhle naye. Ngahamba ngayikhaya kubo. Fika thola uanti wakhe nosisi wakhe lo munye. Basabathi bani uzama hayibo zama uwe awusemuhle bathe uthe nje sikubone kahle. I was like no for in, and ngambona I didn't feel anything. And I was like thank God, but I'm not gonna lie and say noma ngamxolela I learned to forgive him because ngangibona ukuthi whatever I affect mina, you understand, and then I'm affect next. Yeah, understand. And he would always like mntanami angilwise bra. He never bought even the pampers for the mntwana. Ngathi you know what, I need to forgive this guy. I forgave him even though engalicela ngixolo. Ngathi let me just forgive him. Ngamxolela then kwabanja. I'm not going to lie and say namhlanje sangizwe ubuhlungu. It's been more than 10 years. Mntanami una 10. Uzoyenza 11 ngoFebruary. February. Oh, okay. It's been more than 10 years, but every time mangizokhuluma ngayo yangizwisa ubuhlungu because of umenza kanjani umunye umuntu. So ngabe ngabanje unkunzi, ngabe ngarejwa, ngabe ngenziwani, you understand? A lot of things could have happened. A lot of things could have happened. Yes, uyangizonda ngale ndlela ngizonda ngayo, but be a human being for one time. Ungangiyeki ke lapha uye kuloku busy ufuna ukwenza ngazathi mhlawumbe you wanna be part of impilo yomntwana, where else you know very well ukuthi nje the only thing ufuna ukuyenza. It was never enough ukuthi wangizwisa ubuhlungu ngipregnant wangishiya nengane. He wanted to come back again and again. Zoyenzani fake speaker, you know. So since then zange ukhulume naye? No, ngeke ngahambisa umntwana nini. Mina you know I'm this type of a woman ukuthi as much as ngithi angeke ngize ngikuforce ukuthi ulandelele umntwana nani. Yeah. But I do want my kids to know ukuthi baba khubani, regardless ukuthi akamenze lutho or whatever. Ngeke ngamhambisa ekhaya kubona so long ago. You know, 2 years back. Yeah, 2 years back.
ngamhambisa umntwana sekamdala ke khane se-understand ke manje oh babami yabo because ngagcina umisa na 2 years ngamhambisa ngafika futhi ekhaya kuba like zama yami imali okay bamcela ukuthi alale naye sham being excited mama ngiyalala ngithi ulala. Don't you think the same situation could have happened to them? Exactly. Your situation could have happened to them? Abantwana. Yes, like the way kwenzakele kuwe. Then why are you taking them to there? No, if there's one thing angeke ngithi ngideny umntwana. Angeke ngideny umntwana but into ekhona njengamanje I'm here for my kids. It's not going to be the same noma ngathiwa kuyazama because uzoziyela yena angifuni kusasa buya athi ubaba umama wakho maybe denied me wena nani iba there mzama kumfonela umbono ukuthi okay fine uthi mntana nami ngizokwenzela akuthembise into engekho uzozibonela wena as a child because of I don't want you coming to me and say mama wangivimba iopportunity ukuthi ngazobaba you understand angeke futhi ngize ngiye kumntwana ngimtshela ukuthi babakho wangenza 1 2 3 because of akahlangana you understand that's a very powerful akahlangana. And many parents, they struggle with that, yes? Yeah, especially women, they struggle with that to separate the two between izimpi zabo zabazali and they put umntwana in between, you know? That's not the case. As much as I went through a lot, but angifuni umntwana nami ngithi mayike washo namanje bekafuna ukumfonela ngingamthole efonini okay emalangeni nje umtholile babakhe like abezi mama baba ngithi awangeni mosnaki ngigcine ngithola uanti wakhe ke sharp wanginikeza ama number akhe samfonela baby right ngifuna ukukubona uyaxoxa naye umntana nami ukuthi noma bekuthi ukhuluma nobabakhe she would actually go out ayokhuluma ngaphandle ayohleba that excitement. So who am I to take that away from her? No, you can't. I can't. Yabona as much as nema kuthiwa ngigowile empilweni mina if there's one thing about me I want to see my kids happy. Yeah. And I'm going to do whatever it takes. And kangangokuthi happiness yabo irregardless ukuthi iza ngoba bakhe mayemhethile I'm going to be there to comfort them and tell them ukuthi you don't need to go back there. But as long as ingakabi khona lokho it's fine. Mina I'm going to be here ukuthi for anything should it happen ukuthi ufeel somehow at least you've got a mom ozokwazi ukuthi ubuye kuyena I think yeah understand. Then when they're old enough maybe I can just try and explain to them what really happened. I want us to go back to your sister. We're about to close now, but I want us to go back to your sister. How is your relationship between you and her now? The relationship begathi siyazama. They actually fetched me last year bengilanda nje Romin nabo bhuti bami sizodla Christmas for the first time in years sahamba sadla Christmas yele yonke into yaba right. Now I'm posting this video about umjolo wami wala emarathon wabhuma. I'm posting manje about this guy wangigila, you understand? So for yena I think it is a trigger because of uyazi ukuthi ngagileka vele babe khona because what I said with the video I don't understand ngathi wawukuphi ngilo mfana engikhipha ngo4 ekseni, you understand? Then to a point ukuthi ngaxoshwa mina ekhaya yabo but I don't want to dwell on that one. She then comes ngibona ivideo yakho umoya wami ubuhlungu zama ngithe nje ngisendele voice note kade ngangifuna ukuyisenda umoya wami ubuhlungu ngithi yabona ke namhlanje uzongithola ke kahle lo you're just busy talking about a family as if we are the baddest people ever abantu ababo kwahlangana nabo every time ukhuluma ngefamily ngithi yipi family bra ngike ngakhuluma ngathini ngefamily yakho because the only thing it's just me nomjolo wami out there ngikhuluma ngomjolo wami it has nothing to do with your family udliwa ilento ekudlayo wena because of what you did yes and even na before akusekoqala uyenza lento lena last ngazi ngangipostele ku Facebook ngijabulile ngisekhaya eNewcastle she then came and said you are portraying us ngathi lalela lana I don't care guys you've never been a part of my life for a very long time athi inhliziyo yami ibhlungu so wenza ngazathi manje just because of umama bekakhona it's not our fault ukuthi baba waba nengane ngaphandle. Sure, now he's venting. Yeah. And then I was like, oh, okay. Ngathi I never said it was your mom's responsibility. Angizange ibe responsibility yamamakho. For the first time ngithi umamakho because I always called her mom. Yeah. Ngathi angizange ibe responsibility yamamakho. You understand? Yeah. So ngathi you know what when nje you've been a bully for a very long time and this time around nginekwami yes ngihlala eroomini but kukwami la I live by my rules I don't have to answer to you wathi ngizokublock awangiblock kusiza ngani
vele you've never been a part of my life for a very long time. Uyafuna like wherever you go like wherever I go, like wherever I go, because even noma ngiba pregnant with my second child, she went to my other sister and like, I envy a relationship that you have with Uzama, wenza ngani, he athi sihlayi wena uyini le oyenzayo kuyena. Abantu basekhaya angaze ngibatshele mina what I went through in that house. I always they thought ukuthi ngihleli kamnandi egoli, abantu bakhabo mama, so it's going to be a surprise namanje mabethi hey, you understand? Yeah, sure. Uyangiguba, and all the time it's always hey olandelana nami ngemuva. Oh bafo bayabona, they not saying anything because yena she's got the power. Ngithi yena she's talkative. She was given the power. Yes. But ungathanda ukuthini like if maybe uyayibona le video and you bukela from the beginning until the end. Oh just you. That's it. Yeah. Fuck you. Ngikhathele. And I will never ever ever ngiphinde futhi ngiphile impilo yami kabuhlungu ngenxa yakho. Angeke ngiphinde impilo yami kabuhlungu ngenxa yakho mina. I'm not going to allow anyone. Thatha leyo relationship yakho nomndeni wakho. Nihambe nayo. Ngihlangene. I don't need you. You wouldn't want to reconcile with them. Reconcile yani? Yeah. Reconcile yani? Manje I'm choosing me. Yabona manje? Yeah. I'm choosing uNondumiso, and who wants to be in my life will be in my life. Who doesn't want to be in my life akahambe. Angeke ngilong busy ngifuna ukuthi just because of city family ngilong busy ngizicentre around people abangangifuni. Those people abangifuni. The only person wangenza ngifile welcome icishe ngakhohlwa sesibayala ubhuti wami omdala. That is the only person ekhaya. Iwuphi lo wakutshela ngesilungu? No. Oh, okay. The firstborn. The firstborn. Yo, ubhuti wami loyana. Yes, manje angazi ukuthi kwenzakalani nani we don't have that relationship as well. You understand mhlambe ukuthi because of babonke ingane zama wethu. But lo mntana loyana, yey akakaza nginyathele lo yamuntu loyana mina. Akakaze anginyathele. So your relationship with him, it was the best one. Yeah. Bonke. Yes, it was the best. Besinokukana la ekhaya nje kube mnandi. So ukuthi makumele ngikhulume izofuna ukuthi ifake naye because angifuna ukufaka naye, but naye he went through what I'm going through, just that ukuthi yena he kept quiet. He was able to vent kimi ukuthi shimdasi. So that's why we had the connection. Laba nje babehlezi bayamabhuli boy 2 nobhuti wakhe. Sure. You know, it's so difficult like imindenini yethu especially thina abantu abamnyama the besingathandani ngakhona. Yeah, ukuthi esikhathini esiningi like sinama favorite. It could be the same situation as yours. It could be the same situation ukuthi maybe sizwala umuntu oyedwa, but like kube indaba ukuthi ama parents choose lo, and then kube into ukuthi lo nakakhuluma something bamlalela, or because of unemali, or because of unomsebenzi oright, wena mawuthi uyakhuluma awilutho. Yeah, awilutho wena. It's a very sad one. Awilutho wena. So with my brother as well, he went through a lot. Izinto engize ngikhulume ngazo. Things that he could only confide in me. You understand? So nje that's the only person engasho ukuthi nginokhahlala ngihlala ngimkhumbula. Yeah. You understand? Sure. Okay. Where are you right now? Are you having peace in your heart? I'm building that peace. You're building that peace. Sometime last year, I underwent ilokhuzane counseling. Yes. Because I used to have an episode where I would actually break down, thinking of everything that's actually happened. It was not good. So I went through counseling, and for the first time in like a long time, I felt at ease. You understand? Ga feel ukuthi so leyasilona nkosama fuqama wangisiza kakhulu with regards to everything nje. So yasiza kakhulu. I used to have an episode like in Khale. So manje ayangifuqama, it's been long since la ngithola khona, not unless mhlawumbe I'm talking about something that triggers whatever. Yabo. Okay. All right. There is no problem. I feel like you can. I wish you like a peace. This guy is distracting me. I wish you a peace. I wish you peace. I mean, I wish you more healing. Yabona, your situation was very, very, very bad, and actually not bad. It was horrible for you to experience, especially on your childhood, you know. So I wish you peace, man. I wish the counseling you can take them into once off, like each and every time. It will help you. It will help you. Yeah, it will help you. So what are you doing right now? Currently, I'm unemployed. I'm self-employed. Ngilona nge IPO for the Perfume Co Africa. So ngithenga sama perfume.
on beslisa on besifazane I've got 30 mils I 120 my 50 mils I 250. Okay. I'm also in the flat stomach tea. I'm also selling flat stomach tea, so I'm actually into the network marketing thingy. Yeah. Okay, so far so good. So far so good, especially on social media, guys. Yeah. The support that I'm getting, because from the first time I started posting WhatsApp, it was not easy. It hasn't been long since I think about 2 months. Yeah. Yeah. So ngaqala abantu bami WhatsApp, people on WhatsApp abekho nje that supportive kuba yilabo nalabo. Yeah. So ngabona ukuthi okay, I went out there, Facebook, people started supporting me, and I want to appreciate them for supporting me, and ngathi bangaqhubeka bangisupport. Okay. Yeah, Mara, you must give them the number Yeah. labangithola khona all the details. Yeah. Okay, no. Inamba yami u082. I don't know Okay. if you're going to pin it mawuqeda futhi. Yeah. 082 0988 013. Yeah. 082 0988 013. Nondumiso Zama on TikTok. Is Okay. it Zama Ndumi? Yeah, but Nondumiso Zama on Facebook as well. Yeah. Then do you do ama pep? Leba isena ama pep, like let's say umuntu uhlala Yes, I also kwenye do province. Pexi as well. Yeah. Thank you very much for that. Yeah. I also do Pexi, so 60 rand extra. Yeah. And an extra 60 rand ngifakele Pexi, depending ukuthi wena ufuna ifike how soon do you want it. Yeah. So mawufuna lena yesheshayo it's 120, 1 to 3 days. Yeah. Then le 60 rand it's actually 3 to 7 days. Okay. Okay. All right. Not a problem. Nondumiso. I wish you people can support you. Bakuthenge ama perfume, umuntu athenge cousin wakhe, omunye athenge le umama wakhe. You know December no Yeah. like people are giving away with gifts and all of that. Yabona? Yeah, people should support you and by making sure ukuthi bathenga more perfumes and nesisi sokwehlisa umkhaba uJanuary. Yeah. Ama new year resolution. Resolutions. Yeah, fanele babe nama flat tummy into ijingalezo. Anyway, thank you so much for Thank coming you. in. Thank you for having me. We wish you all the best. Make sure you do the right thing. You like, you subscribe, and you share. Me and you, we're gonna meet on the next episode. Sharp.